Siyabonga uNkulunkulu ekuseni, uNkulunkulu oyingcwele, nakulolu suku lanamhlanje uNkulunkulu. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uzibonakalise amandla akho Baba ey'mpilweni zethu singabantwana bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father God, in the mighty name of Jesus, size kuwe uNkulunkulu ekuseni ngenxa yokuthi siyakholwa nguwe ukuthi wena uNkulunkulu wethu. Size kuwe Jehova Jireh ngenxa yokuthi Baba siyakholwa ukuthi uNkulunkulu oyingcwele nalesi simo esibhekene nazo ey'mpilweni zethu zisengashintsha uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele ekuseni Jehova Jireh, size kuwe Baba sizothi shintsha lesi simo ey'mpilweni zethu uNkulunkulu oyingcwele, sizothi thulisa lo msindo uNkulunkulu, sizothi angeke ngize ngikudedele until you bless me Lord egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele angeke ngize ngiyeke ukuthandaza Jehova until kube khona ushintsho empilweni yami uNkulunkulu oyingcwele. Ngizoloke ngikhalile ngithi Abba Father kuwe until uzuwuze umkhuleko wami uNkulunkulu ekuseni uNkulunkulu oyingcwele. Sizothi uNkulunkulu nomusa nothando ekuseni Jehova Jireh, ngeke size siyeke ukukubiza until uNkulunkulu oyingcwele kuze kube khona okwenzayo ngalesi simo uNkulunkulu oyingcwele empilweni yami, empilweni yaloyo uNkulunkulu onomusa ojoyine lo life Almighty God egameni likaJesu. Sizothi Baba ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, I will not let you go, my Father, my God, until you bless me, Lord. I will not let you go, Almighty God, until you open that door, uNkulunkulu oyingcwele. I will not let you go, uNkulunkulu onomusa, until you change my situation, Lord. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I will not let you go, uNkulunkulu oyingcwele, until you change my story, Lord. I will not let you go, Father God, until uNkulunkulu oyingcwele ungishene until I testify of your glory, Almighty God, because I know uNkulunkulu oyingcwele ukuthi you are a powerful God, Almighty God. Ekuseni uNkulunkulu oyingcwele ngizothi mina angeke ngize ngiyeke ukuthandaza, angeke ngize ngiyeke uNkulunkulu ukuza kuwe until you bless me, Lord. I will not let you go, Father God, until you bless me, Almighty God. I will not let you go, uNkulunkulu, until uNkulunkulu oyingcwele kuze kube khona ushintsho kwisimo sami uNkulunkulu. I will not let you go, Father God, until uNkulunkulu oyingcwele uze wenze lokho okuthembisile ezwini lakho. Wathi angocela noma yini uNkulunkulu wena uyongenzela ngoba unguNkulunkulu othembekile. I will not let you go, Father God. I will not let you go, Almighty God, until you bless me, Lord. I will not let you go, Father God, until you bless me, Lord. Father God, you are able to do exceeding abundantly above all. Lisho njalo izwi lakho uNkulunkulu lithi wena unamandla okwenza okungaphezulu kunalokhu mina engingakucela, kunalokhu mina uNkulunkulu. uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho, Almighty God, wena unamandla uNkulunkulu oyingcwele okwenza okungaphezulu kakhulu uNkulunkulu oyingcwele kunalokho mina engingakucabanga. Ingakho siza kuwe namhlanje ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, sizothi Baba ngenelela kulesi simo uNkulunkulu onomusa. Siyibandla lakho, singabantwana bakho, sikholelwa amandla akho uNkulunkulu oyingcwele nemisebenzi owayenza uNkulunkulu onomusa Nkosi uJesu. Sizothi Nkosi enamandla, sizothi angeke uNkulunkulu size siye ukuthandaza ungakaguquli isimo uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele, we will not let you go, Father God, until you bless us, Lord. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele leyo mnyango edinga ukuvulwa uNkulunkulu kuphela, babe sesazama ukuyivula iminyaka uNkulunkulu oyingcwele ingavuleki. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu sivulele leyo mnyango. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele siphethe ama-CV ethu
yethu siyofaka emsebenzini uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu onomusa ukuthi bangawabheki ngalendlela ebebewabheka ngayo before ama-CV ethu, kepha uNkulunkulu bathi abaphathi mabebheka ama-CV ethu babone ifavor kaNkulunkulu, babone uNkulunkulu oyingcwele amandla uNkulunkulu onomusa kuwo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi whatever that was delaying us uNkulunkulu onomusa, whatever that was delaying our blessing uNkulunkulu onomusa, whatever that was delaying uNkulunkulu oyingcwele empilweni zethu namhlanje ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, we come against the spirit of delay, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, whatever that was delaying my progress, Lord, empilweni yami uNkulunkulu oyingcwele, empilweni zethu Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, whatever that was delaying our progress namhlanje uNkulunkulu oyingcwele, sizothi ekuseni uNkulunkulu, sizothi Baba wethu, sizothi ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, ngenelela kuko egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi guqula uNkulunkulu oyingcwele leso simo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi Baba sivulele leyo mnyango uNkulunkulu ukuze Jehova Jireh egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mangabe uNkulunkulu oyingcwele usuyivulile mdala weyinsuku, angeke uze kufane uNkulunkulu onomusa nokuthi ingavulekanga Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele ekuseni Baba sizothi uNkulunkulu onomusa, as you open those doors uNkulunkulu oyingcwele Baba siyabonga, as you change my story uNkulunkulu Baba siyabonga, sibonga ama-testimony amangaka sizophuma nawo namhlanje kulolu suku lwanamhlanje uNkulunkulu oyingcwele Baba egameni likaJesu waseNazaretha. Uthe asocela noma yini uNkulunkulu namhlanje ekuseni Baba, uyazazi izidingo zethu, uyazazi izidingo zabantwana bakho, each and every person uNkulunkulu oyingcwele kulo life, Almighty God, uyazazi izidingo zabo uNkulunkulu. Sithi ekuseni Jehova Jireh uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, open those doors, Almighty God, change their story Lord, change my story uNkulunkulu ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, sithi change my story Almighty God egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba ekuseni change my story Lord. Sithi ekuseni uNkulunkulu oyingcwele change my situation, Almighty God. Sithi uNkulunkulu oyingcwele change my story Lord, renew my life, Almighty God. Baba, ngikhulekela uNkulunkulu oyingcwele i-testimony entsha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray for new testimonies Lord, in the mighty name of Jesus. We pray for new testimonies, Almighty God, in our lives egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngoba uNkulunkulu oyingcwele izwi lakho liyasho lithi, for with God nothing is impossible, Almighty God. Nanoma uluphi uhlobo lwesimo uNkulunkulu oyingcwele esibhekene nalo, sizolwendlala kuwe uNkulunkulu oyingcwele, sizoletha kuwe uNkulunkulu onomusa, sizothi uNkulunkulu wethu, sizothi Jehova wethu, guqula leso simo uNkulunkulu oyingcwele. Baba, kunomntwana uNkulunkulu ohlale rest, Almighty God, olale ngadlile uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uyasazi isimo sakhe aphuma kusekhaya. Usaba nokusho ukuthi Baba, usaba nokusho ukuthi mama, ukudla kuphelile la engihlala khona, kepha uNkulunkulu onomusa namhlanje sizothi guqula leso simo, noma esephuma esikoleni makuwukuthi unyaka wakhe wokugcina uNkulunkulu onomusa, we pray uNkulunkulu onomusa angathi mayiphuma esikoleni ahlale ekhaya, kepha uNkulunkulu oyingcwele athi mangabe ephuma esikoleni mdala weyinsuku athola umsebenzi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray for open doors to imisebenzi emisha. We pray for promotions, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi leya msebenzi la ekutoxic khona uNkulunkulu nomusa emsebenzini, abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele abaphila ngokubekezela uNkulunkulu endaweni zokusebenzela uNkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray uNkulunkulu nomusa ukuthi mdala weyinsuku ungenelele Baba, lithi izwi
lakho uNkulunkulu oyingcwele akusiyona eyempi le, akusiyona eyami le mpi, kepha ingeyakho uNkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray uNkulunkulu nomusa ukuthi laba abasetshenziswa yisitha ukulwa nokuthula kwey'nhliziyo zethu, laba abasetshenziswa yisitha ukulwa nepeace yethu Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, that you set them free, Almighty God, that you separate them, Lord, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku kube ne-supernatural change, Almighty God, ey'mpilweni zabo, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba wena uNkulunkulu, Almighty God, okwazi ukuguqula nanoma isiphi isimo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyazi ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ukhona ozophuma nobufakazi namhlanje, ukhona ozophuma ne-testimony namhlanje ukuthi ngimbonile uNkulunkulu engenzela umusa phezu kwempilo yami. uNkulunkulu oyingcwele, we pray for more testimonies. Lord, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ngobufakazi esinabo uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele for the testimonies, Almighty God, ngemisebenzi emihle oyenzayo ey'mpilweni zethu uNkulunkulu oyingcwele, ukufakazela ukuthi wena uNkulunkulu ophilayo. Baba, siyacela uNkulunkulu oyingcwele ukuthi naloyo okholwayo uNkulunkulu oyingcwele okulo life, Almighty God, okholwayo ukuthi namhlanje uNkulunkulu oyingcwele impilo yami yashintsha, isitori sami siyashintsha. uNkulunkulu oyingcwele, siyacela ukuthi Baba, lolo kholo lwakhe uNkulunkulu onomusa kube yilo uNkulunkulu oyingcwele elizogqashula ibopho, lolo kholo lwakhe uNkulunkulu oyingcwele kube yilo uNkulunkulu onomusa oluzoqaqa amafindo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, elizobhidliza uNkulunkulu oyingcwele iy'ndonga zonke, Almighty God, ezayibeke uSathane phezu kwempilo yakhe, zimbhlokha uNkulunkulu oyingcwele against ama-blessings akhe, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku zonke iy'ndonga uNkulunkulu oyingcwele ebezisibhlokile against our progress, against our blessings, Almighty God, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, we trust you, Lord, ukuthi uNkulunkulu onomusa wenza umsebenzi njengoNkulunkulu ophilayo. Wena wedwa uNkulunkulu ekuseni, uNkulunkulu oyingcwele, sizoza kuwe ekuseni, uNkulunkulu onomusa, sizokhala kuwe Baba, siyibandla lakho, sizokhala kuwe uNkulunkulu oyingcwele, sizothi Abba Father ekuseni, Almighty God, sizothi Abba Baba uNkulunkulu oyingcwele ekuseni, Almighty God, sizokhala kuwe uNkulunkulu onomusa, sizothi uNkulunkulu oyingcwele guqula leso simo, uNkulunkulu oyingcwele ey'mpilweni zabantwana bakho. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele, as we pray, Almighty God, mababuye nobufakazi uNkulunkulu onomusa nothando. Baba uNkulunkulu oyingcwele, uyazi nawe uNkulunkulu ukuthi okubonile empilweni yakhe akakwazi ukuthula, njengalo wesifazane waseSamariya wahamba wayomemeza wathi ngimbonile ongitshele konke. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele, sicela ukuthi uNkulunkulu nathi sibe yiloyo abazobona amandla akho ey'mpilweni zethu, sihambe siyomemezela sithi simbonile uJesu enza umangaliso empilweni yami, waguqula isimo ebengicabanga ukuthi ngesisaphinde siguquke empilweni yami. Nkosi uJesu, Nkosi eyingcwele, Baba, we pray uNkulunkulu onomusa, each and every person on this life, Almighty God, Baba, uyabazi abantu uNkulunkulu oyingcwele odinga ukuthi basizakale, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi akukho namunye uNkulunkulu onomusa loyo uNkulunkulu oyingcwele one-appointment naye ukuthi namhlanje ngizongena endlini yakho, njengalokhu uNkulunkulu oyingcwele wangena endlini kaZakewu. Nkosi, awubhekanga izolo lakhe ukuthi uZakewu wone kangakanani, ukuthi uZakewu wenzeni, kodwa wathi namhlanje ngizongena endlini yakho. uNkulunkulu oyingcwele, we pray uNkulunkulu onomusa ukuthi ungene endlini yaloyo uNkulunkulu oyingcwele odingayo uNkulunkulu onomusa ukuthi ungene endlini yakhe. Maqedane uNkulunkulu oyingcwele, uqoshe sonke ispirit sokuxakeka uNkulunkulu onomusa. We come against the spirit of poverty, Lord, in the mighty name of Jesus. We come against the spirit of poverty, uNkulunkulu oyingcwele, la uNkulunkulu onomusa ekubambeke khona izinto zabantwana bakho namhlanje. uNkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sithi
asinalo isiliva, asinalo igolide, kepha sinegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, size kuwe nkulunkulu oyingcwele ekuseni, sizothi Baba, ngenelela nkulunkulu oyingcwele kuleso simo. Open those doors nkulunkulu nomusa. Sesiside lesi sikhathi abantwana bakho nkulunkulu oyingcwele, ukhona omunye nkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha othe nkulunkulu oyingcwele, mina kusavumi ngisho ngithandaza. Baba, we pray nkulunkulu nomusa ukuthi urestore nkulunkulu oyingcwele leyo faith kumntwana wakho nkulunkulu nomusa. Lokho nkulunkulu nomusa abesekukhulekela iminyaka nkulunkulu kungenzeki. Baba, ngizocela kuwe nkulunkulu nomusa on their behalf, Almighty God, ukuthi nkulunkulu nomusa nothando ushintshe leso simo nkulunkulu, uguqule leso simo nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu nomusa, nkulunkulu oyingcwele, whether you are able to do exceeding, nkulunkulu nomusa, lithi izwi lakho noma ikuphi lokho esikucabangayo kuncane kakhulu kunalokhu wena ongakwazi ukwenza. Yingakho nkulunkulu nomusa sithi nkulunkulu oyingcwele, ngenelela Baba kuleso simo somntwana wakho, ngenelela nkulunkulu kuleso simo sabantwana bakho nkulunkulu abadinga wena ukuthi ungenelele kuso, ngoba wena ungunkulunkulu ongenelelayo nkulunkulu oyingcwele. Ungunkulunkulu Almighty God, makubiza ukuthi uze wehle wena personally nkulunkulu oyingcwele. Baba, sakubona wehla nkulunkulu egameni likaJesu Kristu ngesikhathi abantwana baka-Israyeli bekhala kuwe nkulunkulu oyingcwele. Nanamhlanje nkulunkulu nomusa kunaloyo khalayo mdala wey'nsuku osofisa ngisho ukuyibulala nkulunkulu oyingcwele ngenxa yesimo nkulunkulu oyingcwele abhekene naso Baba. Nkulunkulu nomusa, if it means nkulunkulu oyingcwele fanele wehle nkulunkulu nomusa uzosoltha leso simo personally nkulunkulu oyingcwele. Father, we pray nkulunkulu nomusa, ngoba ungunkulunkulu ayikho engenzeka nkulunkulu nomusa, ngoba ungunkulunkulu who is able, Almighty God. Lithi izwi lakho uyalingelosi ukuthi nkulunkulu, lithi you command your angels nkulunkulu oyingcwele regarding us, Lord. You command your angels nkulunkulu nomusa to help us, Lord. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi nkulunkulu oyingcwele, command your angels, Almighty God. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi guqula leso simo nkulunkulu. Egama likaJesu Kristu waseNazaretha sithi guqula nkulunkulu oyingcwele. Thank you Jesus. Wena ungunkulunkulu okwazi ukushintsha nkulunkulu oyingcwele isimo. Sithi guqula Almighty God lezo zimo nkulunkulu oyingcwele. Abantwana bakho nkulunkulu oyingcwele ababhekene nazo nkulunkulu, sithi nkulunkulu nomusa, ngenelela nkulunkulu oyingcwele, guqula nkulunkulu oyingcwele zonke nkulunkulu oyingcwele izimo. Nkulunkulu nomusa nothando, kunomntwana omncane nkulunkulu oyingcwele othe ekhaya nkulunkulu nomusa kuxakekiwe ngendlela esimanga, kodwa nkulunkulu oyingcwele ngihambile ngayofunda nkulunkulu, ngaphasa kahle, kodwa ngihleli nkulunkulu oyingcwele ngikuthola umsebenzi. Baba, wena uyamazi nkulunkulu oyingcwele la ikhona nkulunkulu nomusa. We pray nkulunkulu nomusa nothando ukuthi uhambe uye kulelo khaya nkulunkulu oyingcwele. Nanoma ngathi usathane nkulunkulu oyingcwele wakhuluma wathini, waplana wathini ngaloyo mndeni, wena unkulunkulu omkhulu kunaloyo sezweni Baba. We pray nkulunkulu oyingcwele ukuthi uguqule nkulunkulu oyingcwele leso simo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Guqula nkulunkulu oyingcwele leso simo nkulunkulu nomusa kulelo khaya mdala wey'nsuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena ungunkulunkulu okwazi ukuguqula sonke lonke uhlobo lwesimo nkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunomzalwane nkulunkulu oyingcwele obekade kholwa ngendlela eyisimanga, kodwa ngenxa yokuthi kade wayekhuleka umkhuleko wakhe nkulunkulu oyingcwele kube ngathi uphelele emoyeni, namhlanje nkulunkulu oyingcwele we pray nkulunkulu nomusa ukuthi wenze umangaliso nkulunkulu oyingcwele empilweni yakhe mdala wey'nsuku, uguqule leso simo nkulunkulu oyingcwele esidinga ukuthi nkulunkulu nomusa siguqulwe uNkulunkulu kuphela. Kunesimo nkulunkulu oyingcwele esingeke saguqulwa umthandazi, esingeke saguqulwa inyanga, esingeke sashintshwa udokotela, kepha nkulunkulu oyingcwele loyo nkulunkulu owathi let there be light nkulunkulu oyingcwele
oyingcwele. Baba, asithandazi kubhali uNkulunkulu, asithandazi uNkulunkulu onomusa kuNkulunkulu wey'thixo, kepha uNkulunkulu oyingcwele sithandaza kuNkulunkulu owathi, is there anything too hard for me? uNkulunkulu oyingcwele sithandaza kulo nkulunkulu owathi, son of man, can these bones live? Sithandaza kuloyo nkulunkulu namhlanje uNkulunkulu oyingcwele, each and every person on this live uNkulunkulu okhulekela uNkulunkulu onomusa ushintshe empilweni yakhe. Uyazazi uNkulunkulu oyingcwele iy'nkinga uNkulunkulu onomusa, iy'ngqinamba uNkulunkulu oyingcwele abahlangabezana nazo ey'mpilweni zabo. Baba, sithi ngenelele ey'mpilweni zabo, sithi guqula uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu onomusa for your supernatural change uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kwakho ekuseni, sizothi uNkulunkulu wethu, sizothi Baba wethu, sizothi Jehova wethu, sizothi ngenelela uNkulunkulu, sizothi guqula leso simo uNkulunkulu oyingcwele ey'mpilweni zabo uNkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu ongahluleki, wena uNkulunkulu ongasose wahluleka, nasekuseni uNkulunkulu oyingcwele siza kuwe, sizothi Baba guqula leso simo, sizothi uNkulunkulu shintsha leso simo uNkulunkulu kubantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele khuluma ukuphila uNkulunkulu onomusa phezu kwey'mpilo zethu. Sizothi khuluma ukuphila uNkulunkulu oyingcwele. Wena uNkulunkulu wathi let there be light uNkulunkulu, nanamhlanje sakhona i-light uNkulunkulu. Sizothi khuluma ukuphila Jehova Jireh. Kunomuntu uNkulunkulu oyingcwele owatshela udokotela ukuthi angeke kusaphinde kulunge, owatshela udokotela ukuthi lungela ukuthi wena usuzoba nesikhathi esingaka la emhlabeni, kodwa namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu, wena uNkulunkulu who is able to change i-report kadokotela uNkulunkulu oyingcwele. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele sicela i-report entsha evele emazulwini uNkulunkulu onomusa, sizothi ngemvimbo kaJesu thina saphiliswa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele, sizothi Abba Father, sizokhala kuwe uNkulunkulu oyingcwele, sikhalela abazali bethu uNkulunkulu oyingcwele, sikhalela abantwana bethu uNkulunkulu oyingcwele, sikhalela imindeni yethu uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray for peace, Almighty God, in our homes, uNkulunkulu oyingcwele. We pray for peace, uNkulunkulu onomusa, amongst our families, Lord. Lokhu kungazwani okungaka uNkulunkulu oyingcwele singazi ukuthi kwaqala nini, kwasukelaphi uNkulunkulu oyingcwele. We pray for peace, uNkulunkulu onomusa. Lithi izwi lakho ngihambela ngaphambili uNkulunkulu oyingcwele, ungihlelembela amagebhugebhu, Almighty God. Baba, sithi hamba ngaphambili uNkulunkulu oyingcwele, ulungise lezo zimo uNkulunkulu ey'dinga ukulungiswa uNkulunkulu kuphela uNkulunkulu oyingcwele ey'mpilweni zethu, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi ngenelela uNkulunkulu oyingcwele kuleso simo uNkulunkulu, noma ngathi ubani uNkulunkulu oyingcwele owakhuluma luphi uhlobo uNkulunkulu oyingcwele lesiqalekiso phezu kwey'mpilo zethu uNkulunkulu oyingcwele, abantwana bethu uNkulunkulu oyingcwele, namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizorivesa leyo curse uNkulunkulu onomusa. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele namhlanje leyo curse, leso siqalekiso sikuzoba isibusiso. Sizokhuluma isibusiso Baba, sizohlakaza wonke amagama uNkulunkulu oyingcwele angcolile akhulunywa uNkulunkulu onomusa ey'mpilweni zabantwana bakho. Sizowahlakaza namhlanje ngegama likaJesu Kristu elinamandla. Nkosi uJesu, sizohlakaza uNkulunkulu oyingcwele imihlangano uNkulunkulu onomusa ehlanganwayo uNkulunkulu oyingcwele ngamagama ethu uNkulunkulu. Sizohlakaza imihlangano uNkulunkulu onomusa la kubizwa khona amagama ethu uNkulunkulu oyingcwele, bese kukhulunywa izinto ey'ngalungile uNkulunkulu onomusa. Leyo mhlangano uNkulunkulu onomusa siyayihlakaza namhlanje uNkulunkulu oyingcwele. Akukho la uNkulunkulu onomusa la kuzohlangana khona abantu bahlangane ngamagama ethu uNkulunkulu oyingcwele, bakhuluma izinto ey'ngcolile ngathi uNkulunkulu, ngoba thina uNkulunkulu onomusa sihamba noNkulunkulu ophilayo, Almighty God. We pray, Almighty God, in the name of Jesus, ukuthi mdala wey'nsuku
ungenelele kuzona zonke izimo uNkulunkulu ey'mpilweni zethu. Baba, sipha amandla uNkulunkulu oyingcwele okuthandaza noma kungathiwa bengingasavumi ukuthi sithandaze uNkulunkulu. Siphe uNkulunkulu oyingcwele, buyisa lokho kukholwa uNkulunkulu onomusa. Restore the faith uNkulunkulu onomusa in our hearts, Almighty God. Restore the faith uNkulunkulu oyingcwele in our hearts uNkulunkulu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, unguNkulunkulu that restores uNkulunkulu oyingcwele, unguNkulunkulu of resurrection uNkulunkulu onomusa. Noma kungathiwa uNkulunkulu oyingcwele ithemba lami beselifile, Baba, we pray uNkulunkulu onomusa that you restore uNkulunkulu oyingcwele ifaith ebikithi uNkulunkulu onomusa. Nkosi uJesu, wena unguNkulunkulu owathi mangabe fica leya ndoda eyisihlala iminyaka ewu-38 uNkulunkulu oyingcwele ihlezi eceleni kwechibi, wathi thatha uhlaka lwakho uhambe. Namhlanje Nkosi uJesu sizothi kuwe, khuluma phezu kwey'mpilo zethu Baba. Sizothi Nkosi uJesu, khuluma phezu kwey'mpilo zethu. Nkosi uJesu, wena wakhuluma kuLazarus wathi Lazarus vuka. Kodwa uNkulunkulu oyingcwele uLazarus wayesefile esenuka, lalingasekho ithemba ukuthi kuyophinde kulunge empilweni kaLazarus. Njengaloyo uNkulunkulu oyingcwele oselahlile ithemba Baba, wathi mina impilo yami sengaze ngayeka ngisho ukuthandaza. Sizothi uNkulunkulu ukuba uNkulunkulu oyingcwele wena awusiya uNkulunkulu oyingcwele ukuba ungaqamba amanga. Lisho njalo izwi lakho lithi okhululwe yindodana ungokhululekileyo impela. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizokhuluma inkululeko phezu kwey'mpilo zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizothi Nkosi uJesu, you are able Lord Jesus. Sizothi Nkosi uJesu, wena unamandla. Sizothi Nkosi uJesu, wena unamandla. Sizothi unamandla Nkosi uJesu, ngalawo mandla avusa ngayo uKristu kwabafileyo. Sizothi Nkosi uJesu, guqula leso simo ey'mpilweni zabantwana bakho. Wena uyangazi uNkulunkulu, uyazazi izimo uNkulunkulu oyingcwele. Uyamazi umntwana wakhe ekhala ebusuku ethi Baba ngisize. Uyamazi umntwana wakhe ekhala uNkulunkulu ethi Baba ngazi ukuthi ngithatheni ngihlanganise nani. Uyamazi umntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele ekhala ebusuku ethi nangu umntwana wami engihlupha. Uyamazi uNkulunkulu oyingcwele umntwana wakho uNkulunkulu ekhala uNkulunkulu onomusa ngalesi simo abhekene naso. Namhlanje sizothi uNkulunkulu sikhulekela ukuthi ube nomusa phezu kwey'mpilo zethu. Nkosi yokulunga, impuputhe yasho kuwe yathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Namhlanje Nkosi uJesu sizosho njalo, sizothi iba nomusa phezu kwey'mpilo zethu. Sizothi senzele umusa Nkosi, sizothi senzele umusa Jesu. Sizothi kuwe senzele umusa ey'mpilweni zethu. Sizothi guqula leso simo Nkosi uJesu. Sizothi Nkosi uJesu guqula leso simo empilweni zethu Baba. Sizothi Nkosi uJesu kunezimo esingakwazi ukuyiguqula thina, kodwa ey'dinga uNkulunkulu wethu ukuthi kubonakale ukuthi asihambi noBhali kodwa sihamba noNkulunkulu. Baba, abantu abangakholwa bayasibuza ukuthi uphi uNkulunkulu wethu. Abantu abangakholwa bayasibuza ukuthi mangabe nixakeke kangaka kanti lokhu kukholwa kwenu kunisiza ngani. Mangabe kubheda kangaka empilweni yenu kanti lokhu kukholwa kwenu kukusiza ngani. Kodwa uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu sicela ukuthi uguqule leso story. Sicela ukucula ingoma entsha, sicela ukuhlabelela iculo elisha uNkulunkulu. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizothi guqula leso simo uNkulunkulu oyingcwele. Kodwa uNkulunkulu onomusa mangabe kuqhamuka thina kubonakala amandla uNkulunkulu, kubuzakale ukuthi akusiye yini lo bekade ecela ushukela kamakhelwane lona osephumelele kangaka. uNkulunkulu oyingcwele Baba, namhlanje sizothi Baba, I will not let you go until you bless me Lord. Sizothi namhlanje I will not let you go Father God until you bless me Almighty God. Sizothi uNkulunkulu I will not stop praying Almighty God until you bless loya mntwana naloya muntu uNkulunkulu oyingcwele obekade khuleka. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sivuka ekuseni sizothi uNkulunkulu I
will not let you go until uNkulunkulu engcwele siphume nobufakazi bokuthi uNkulunkulu wethu uyaphila. Sizothi uNkulunkulu, I will not let you go, Almighty God, until umntwana wami uNkulunkulu engcwele azathola umsebenzi endaweni uNkulunkulu engcwele ayifundela uNkulunkulu. Sizothi uNkulunkulu nomusa, I will not let you go until you open the doors to umsebenzi ongifanele uNkulunkulu engcwele onokuthula okhokhela kahle uNkulunkulu. Baba, sizothi namhlanje, I will not let you go, Almighty God, until you bless me, Lord. I will not let you go, uNkulunkulu, until you bless me, Almighty God. uNkulunkulu engcwele kuwuLesihlanu, Almighty God. Sizothi kuwe uNkulunkulu nomusa nothando, I will not let you go, uNkulunkulu engcwele. Baba, namhlanje until you give me a new name, Almighty God. Wamuphi igama elisha uNkulunkulu engcwele uJakobe. Wathi ngoba wena ubambene noNkulunkulu wanqoba. Namhlanje uNkulunkulu engcwele sikhulekela igama elisha. Sizokhulekela igama elisha ukuthi uNkulunkulu engcwele namhlanje from ukuxakeka sizoba ilaba ababusisekileyo uNkulunkulu. Igama lethu lizoba ublessed uNkulunkulu engcwele. I am blessed in the mighty name of Jesus. I am blessed coming in and I am blessed coming out. Namhlanje uNkulunkulu engcwele sizokhulekela ukuthi siphume negama elisha uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu engcwele wena you are able to change igama lomuntu wakho washintsha negama likaJakobe. Waye uJakobe wathi ngikuphi igama elisha ngoba wena ungibambile, wathi angeke ngize ngikudedele ungakangibusisi. Nathi namhlanje sizothi angeke ngize ngikudedele until you give us a name uNkulunkulu engcwele. La uNkulunkulu nomusa ekuzothi ngisho umphakathi uthi akusiye yini lo kade ecela, njengalokho wawusho kwiphuputhe uthi akusiye yini lo kade ecela. uNkulunkulu Baba, sikhulekela uNkulunkulu nomusa i-testimony ezokhulumisa umphakathi wonke, Almighty God. Sikhulekela i-testimony uNkulunkulu engcwele ezokwenza ukuthi uNkulunkulu nomusa kubatshazwa amandla akho ngisho ngakholwa uNkulunkulu engcwele ayibone into esiyenzayo. Mangabe sithandaza kuwe, mangabe sithi siyakholwa, mangabe sithi thina ithemba lethu likuNkulunkulu, kubonakale ngezenzo ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu owathi lapho Elijah ethi ebiza abantwana baka-Israyeli wathi ngifuna nibone uNkulunkulu wami, wathi ngifuna nibone amandla kaNkulunkulu wami, ukuthi uNkulunkulu engihamba naye unamandla kangakanani. Wathi yehlisa umlilo uNkulunkulu. Baba, uzange uzuthi ngizowehlisa ngo-2028 kodwa wawehlisa ngaleso sikhathi. Asithandazi kuNkulunkulu osheshayo ukuzwa aphuze ukuphendula, Almighty God. Asithandazi kuNkulunkulu, Almighty God, osheshayo ukuzwa aphuze ukuphendula, kodwa sithandaza kuNkulunkulu owathi ngesikhathi u-Elijah ethi yehlisa umlilo maqedane wehla ngaleso sikhathi, Almighty God. Sithandaza kuNkulunkulu, Almighty God, okwathi ngesikhathi uShadrach noMeshach bengenile emlilweni, uNkulunkulu engcwele akashonga ukuthi ngizofika kusasa, kodwa wafika ngaleso sikhathi wabakhipha emlilweni. uNkulunkulu engcwele kunezimo ezisishisayo empilweni zethu, kunezimo ezingasihlalisile kahle uNkulunkulu. We pray, Almighty God, ukuthi ubonakale unguNkulunkulu, ungenelele kuzona zonke izimo uNkulunkulu engcwele ezingeke zaguqulwa umuntu kodwa eziyoguqulwa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu engcwele, we pray, Almighty God, ukuthi ungenelele kwizimo uNkulunkulu engcwele engeke zaguqulwa umuntu kodwa ezoguqulwa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kuseni uNkulunkulu engcwele sithi Baba, open those doors uNkulunkulu nomusa. Baba, sikhulekela imisebenzi emisha uNkulunkulu engcwele, sikhulekela imisebenzi abantwana bethu uNkulunkulu nomusa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, ngiyakhumbula uNkulunkulu ukuthi uZakewu uNkulunkulu nomusa kwabiza ukuthi azagibela esihlahleni ukuze akubone Nkosi uJesu. Wathi Zakewu, yehla kuleso sihlahla namhlanje ngizongena endlini yakho. Nkosi uJesu, sikhulekela lokho Nkosi ukuthi uzongena emakhayeni ethu bese kuba khona ushintsho uNkulunkulu engcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sithi ngena uNkulunkulu engcwele ezindlini zethu uNkulunkulu nomusa, emakhayeni ethu Nkosi uJesu, ebese uNkulunkulu nomusa
uyaguqula leso simo Nkosi uJesu esidinga ukuguqulwa nguwe nkulunkulu emakhayeni ethu. Lord Jesus, we pray nkulunkulu oyingcwele ukuthi uthumele iy'ngelosi zakho nkulunkulu ukuthi zihambahambe emagcekeni nkulunkulu nomusa, zigumbe yonke lonke uhlobo lwemithi nkulunkulu oyingcwele eyatshalwa nkulunkulu nomusa nakunoma imuphi unyaka nkulunkulu oyingcwele singawazi nkulunkulu nomusa e-operate-ayo nkulunkulu oyingcwele ukuthi bambe iy'nto zethu Almighty God. Nkulunkulu oyingcwele, we pray nkulunkulu nomusa that nkulunkulu nomusa you assign your angels Almighty God ukuthi zihambahambe emagcekeni nkulunkulu nomusa, zisuphule nkulunkulu nomusa and uproot Almighty God lonke nkulunkulu oyingcwele uhlobo nkulunkulu nomusa lezinto nkulunkulu nomusa ezagqitshwa nkulunkulu oyingcwele la zagqitshwa khona ngisho emahlathini nkulunkulu oyingcwele. Mangabe kuwukuthi nkulunkulu nomusa kunonodoli owafakwa igama lethu maqedane waboshwa nkulunkulu oyingcwele, loyo nodoli Almighty God siyaqaqa nkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu lawo mafindo, ngegama likaJesu lezo iy'ntambo siyayiqaqa in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyawaqashula nkulunkulu oyingcwele amaketango onke nkulunkulu. Baba, siqashula amaketango nkulunkulu oyingcwele abambe yonke into nkulunkulu nomusa. Baba, siyabona nkulunkulu oyingcwele ukuthi akukho natural nkulunkulu nomusa lokhu esibambene nakho nkulunkulu oyingcwele ey'mpilweni zethu. Siyabona nkulunkulu nomusa ukuthi mdala wey'nsuku uhlobo nkulunkulu oyingcwele lokuxakeka esikuxakekayo, uhlobo lwezimpi ey'vukayo phezu kwey'mpilo zethu is not natural Almighty God. Baba, we pray for your supernatural power Almighty God ukuthi mdala wey'nsuku uguqule nkulunkulu oyingcwele zonke lezo zimo nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele mangabe kuwukuthi nkulunkulu nomusa lolo hlobo nkulunkulu oyingcwele olwasetshenziswa ukuthi nkulunkulu oyingcwele singaphumeleli ey'mpilweni zethu li-powerful nkulunkulu nomusa. Baba, wena unkulunkulu who is greater, who is bigger nkulunkulu oyingcwele than the universe Almighty God. Nkulunkulu nomusa, wena ungunkulunkulu oyingcwele who is bigger nkulunkulu nomusa. Baba, ungunkulunkulu Baba, leyo nkinga nkulunkulu nomusa namhlanje nkulunkulu oyingcwele we are reminding it ukuthi unkulunkulu wethu mkhulu unkulunkulu wethu uyamangalisa, unkulunkulu wethu mkhulu ngendlela emangalisayo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha alukho uhlobo lwenkinga kusukela namhlanje nkulunkulu oyingcwele elingeke nkulunkulu nomusa la exitha ey'mpilweni zethu. Namhlanje we pray for supernatural exit Lord to each and every problem nkulunkulu oyingcwele ebikade nkulunkulu nomusa istubborn empilweni yethu. Baba, we pray against those stubborn problems nkulunkulu, those stubborn nkulunkulu oyingcwele problems nkulunkulu nomusa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray against those spirits nkulunkulu nomusa stubborn nkulunkulu oyingcwele afake ngisho iy'nsipho nkulunkulu nomusa ey'mpilweni zethu Almighty God to separate. Lord Jesus, sikhulekela umlilo wakho, your consuming fire nkulunkulu oyingcwele. We pray for your consuming fire nkulunkulu nomusa ukuthi mdala wey'nsuku ushise lonke nkulunkulu oyingcwele uhlobo nkulunkulu nomusa lamandla obumnyama nkulunkulu oyingcwele abambe iy'nto zethu Baba, ngoba lithi izwi lakho nkulunkulu oyingcwele asibambene nanyama, asibambene nagazi kepha sibambene nemimoya yababusi nkulunkulu oyingcwele. Father God, in the name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Almighty God, Father God, in the name of Jesus, we come against nkulunkulu oyingcwele those powers nkulunkulu nomusa abethenjiwe nkulunkulu oyingcwele nasemkhathini ukuthi mangabe sesikhulule lawo amandla leza zinto zakhe asoze zalunga. Namhlanje nkulunkulu oyingcwele sibiza uJesu ophilayo ozoguqula lezo zimo nkulunkulu oyingcwele ekwafungwa ukuthi ayisoze zalunga. Sizothi nkulunkulu oyingcwele we come against it, sizothi namhlanje ziyalunga ngegama likaJesu Kristu elinamandla eliphilayo. Nkulunkulu oyingcwele, wena owasikhulula egibeni lomcuphi, wena ungunkulunkulu okhululanayo. Lithi izwi lakho lithi umoya wenkosi wehlile
umoya wenkosi ungithumile ukuthi ngizomemezela inkululeko kwabacindezelekileyo. Lord Jesus, okhululwe indodana ungokhululekileyo impela. Who the Son of Man sets free is free indeed, Almighty God. Lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululiwe. Nkulunkulu oyingcwele, izwi lakho libukhali liphilile. Nkulunkulu oyingcwele, libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili, Almighty God. Uma ngabe izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele lithi esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululiwe, Baba siyakholwa ukuthi yebo uNkulunkulu kunjalo, esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululiwe. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele, amaketango onke aqashuliwe uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa, wena ayikho engenzeki. Nkulunkulu oyingcwele, ayikho uNkulunkulu engenzeki. Jehova Jireh, ingakho uNkulunkulu onomusa ekuseni, Nkulunkulu oyingcwele, siza kuwe Baba, sizothi Nkulunkulu, sizothi Jehova Jireh, sizothi guqula leso simo Nkulunkulu oyingcwele, sizothi shintsha Nkulunkulu oyingcwele leso simo. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onomusa, asike isikhali Nkulunkulu oyingcwele esolelwa abantu bakho Nkulunkulu onomusa, abakulo life Nkulunkulu oyingcwele, abafikile kulo life Nkulunkulu onomusa, badlula Nkulunkulu oyingcwele. Asike isikhali esolelwe bona esiyophumelela, Almighty God. Asike isikhali Nkulunkulu oyingcwele esolelwe abantwana babo esiyophumelela. No weapon formed against us shall prosper. No weapon formed against their home shall prosper, Almighty God. Father, we pray Nkulunkulu oyingcwele for financial breakthrough Nkulunkulu onomusa kubantwana bakho Nkulunkulu onomusa. Siyazazi Nkulunkulu oyingcwele izimo, uyazazi izimo Nkulunkulu oyingcwele ababhekene nazo, Almighty God. Akekho noyedwa Nkulunkulu onomusa oyothi mina anginayo imali yokugibela ngemsebenzini, anginayo imali yokugibeza umntwana wami esikoleni, anginayo imali yokuthi, akekho noyedwa Nkulunkulu oyingcwele ozolala engadlile Nkulunkulu oyingcwele. Father, we pray, Almighty God, ukuthi Nkulunkulu oyingcwele, you restore our blessings, Lord, in the mighty name of Jesus. Lithi izwi lakho Nkulunkulu oyingcwele asimenze ngomfanekiso wethu ukuthi asifuze abuse Nkulunkulu oyingcwele. Baba, namanje ngisanalo mbuzo ukuthi sizobusa kanjani Nkulunkulu oyingcwele sixakekile. Nkulunkulu, sizobusa kanjani sixakekile? Jehova Jireh, Baba, sithi susa ukuxakeka kithi, sithi susa ukuxakeka phezu kwabantwana bakho, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father God, in the mighty name of Jesus, we pray Nkulunkulu oyingcwele ukuthi Nkulunkulu onomusa nothando ungenelele phezu kwezimo zabantwana bakho, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father God, we pray Nkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala weyinsuku shintsha Nkulunkulu onomusa leso simo, shintsha leso simo Nkulunkulu oyingcwele, guqula leso simo Nkulunkulu oyingcwele. Baba, open those doors Nkulunkulu oyingcwele, open those doors Nkulunkulu onomusa to my blessings, Lord. I will not be an audience Nkulunkulu oyingcwele, kodwa ngiyibiza ngokuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Nkulunkulu oyingcwele, I will not be Nkulunkulu onomusa an audience Nkulunkulu onomusa, ngiloke ngasha izandla Nkulunkulu onomusa abantu bephumelela, kepha Nkulunkulu oyingcwele namhlanje Nkulunkulu ngizothi Jehova Jireh, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, guqula leso simo Nkulunkulu oyingcwele phezu kwempilo yomntwana wakho Nkulunkulu, guqula leso simo Nkulunkulu oyingcwele phezu ngalamandla Nkulunkulu oyingcwele avusa uKristu kwabafileyo. Lord Jesus, Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho esikhululayo emhlabeni nasezulwini kukhululiwe Nkulunkulu oyingcwele. Kunezinto Nkulunkulu oyingcwele zabantwana bakho ezaboshwa Nkulunkulu, zaboshwa sometimes Nkulunkulu oyingcwele, zaboshwa ngisho abantu abathembile Nkulunkulu oyingcwele, zaboshwa Nkulunkulu oyingcwele umndeni Nkulunkulu oyingcwele, zaboshwa ihlobo Nkulunkulu oyingcwele, zaboshwa Nkulunkulu onomusa la bezalwa Nkulunkulu oyingcwele. Namhlanje Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululekile. Namhlanje Nkulunkulu oyingcwele, sikhuluma inkululeko, Almighty God, kulezo zinto omdala weyinsuku, kulawo maketango Nkulunkulu oyingcwele ayeboshiwe Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. For you are able, Almighty God. Lithi izwi lakho Nkulunkulu oyingcwele, wena kepha yena unamandla okwenza konke lokho esingacabanga. Nkulunkulu, wena unamandla okwenza okungaphezu kwalokho esingacabanga Nkulunkulu. Lisho njalo izwi lakho lithi kepha yena lo onamandla okwenza konke lokhu esingacela Nkulunkulu.
Nkulunkulu, you are able to do okungaphezu kwalokhu thina esingakucela Jehova. Baba sithi yenza lokhu uNkulunkulu oyingcwele that you are able to do, Almighty God. Ey'mpilweni zethu nathi uNkulunkulu oyingcwele, Baba, I pray uNkulunkulu nomusa ukuthi nathi simangale uNkulunkulu nomusa, usimangaze uNkulunkulu, sibabaze uNkulunkulu oyingcwele, usibabaze, sibabaze njengalabo uNkulunkulu nomusa ngesikhathi uvula ulwandle olubomvu, Almighty God. Abantwana baka-Israyeli uNkulunkulu oyingcwele bababaza uNkulunkulu nomusa ngesikhathi uJesu uNkulunkulu oyingcwele ethulisa isivunguvungu, kuthiwa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu bamangala bathi muntu muni lona olalelwa ngisho nawumoya. Nkulunkulu, lisho njalo izwi lakho lithi, what manner of man is this that even the wind listen to him? Basho njalo uNkulunkulu oyingcwele, babuzana bodwa bathi what manner of man is this? Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele ngikhulekela ukuthi each and every person uNkulunkulu nomusa okulo life ongenile uNkulunkulu oyingcwele nophuthume emsebenzini, Almighty God, ukuthi kubabaze wonke umuntu uNkulunkulu nomusa bathi what manner of God is this, lo othandazwa ilo muntu, ngoba siyazi ukuthi le situation ebekade abhekene nayo ibingeke yaguquleka. Baze babuze ukuthi what manner of God is this, what manner of God is this, lo okwazi ukuguqula isimo esazi kahle ukuthi lesi simo salomuntu ngisho kungathiwa ubeye kuyiphi inyanga, ngisho kungathiwa ubeye kudokotela okhokhelwa imali engakanani, isimo sakhe besingeke saguquka. Ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, wena uNkulunkulu who is able, Almighty God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Father God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, if it was not for my testimonies, Lord, ngaba ngikho la. If it was not uNkulunkulu oyingcwele for umusa owenze empilweni yami, Almighty God, ngaba ngikho lana, Almighty God, ngabe uNkulunkulu oyingcwele ngiyilalela uNkulunkulu, kodwa ngenxa yamandla nobufakazi enginabo ngamandla akho uNkulunkulu, ingakho uNkulunkulu oyingcwele ngiyilana ekuseni ngizothi Baba, lo musa owenze empilweni yami uNkulunkulu oyingcwele, I pray uNkulunkulu onomusa for each and every person okulo life, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku wenze uNkulunkulu onomusa 10 times more, Almighty God. I pray uNkulunkulu oyingcwele that uNkulunkulu onomusa you open doors, uNkulunkulu onomusa, you change situation in their lives, Almighty God. Uyawazi uNkulunkulu oyingcwele umthandazo esebekhuleka iminyaka, uNkulunkulu oyingcwele uyazazi uNkulunkulu onomusa izimpi, Almighty God, ababambene nazo, Almighty God. uNkulunkulu oyingcwele izwi lakho lithi akusiyona yethu lempi, kephi ngeyakho uNkulunkulu. Ekuseni Jehova Jara sizothi uNkulunkulu oyingcwele thatha indawo yakho Jesu, sithi thatha indawo yakho Jesu ey'mpilweni zethu, sithembe wena Baba, sithembe wena Jesu, sithembe wena Nkosi uJesu, sithembe wena Jehova Jara, sizothi thatha indawo yakho uNkulunkulu ey'mpilweni zethu Baba. Egameni likaJesu Kristu sithi ngenelela uNkulunkulu oyingcwele, sizothi vula le minyango ye-promotion, Almighty God, in our lives, Almighty God. Sizothi angeke size sikudedele, sizothi I will not let you go, Father God, until you bless me, Lord. Sizothi I will not let you go, my Father, my God, until you bless me, Lord. Baba uyayazi uNkulunkulu oyingcwele kunabazalwane abakhulekela ukuthi uNkulunkulu onomusa badinga imoto, uNkulunkulu oyingcwele. Uyazi uNkulunkulu onomusa ukuthi bayidingelani imoto, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, I pray uNkulunkulu onomusa that you bless them, Lord, according uNkulunkulu onomusa to their heart desire. uNkulunkulu oyingcwele, ngiyakhumbula uNkulunkulu ngithandaza kuwe Baba, ngikhulekela into ethize uNkulunkulu. Ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu oyingcwele uthema ungiphendula, uNkulunkulu oyingcwele wangiphendula ngokukhulu kakhulu kunalokhu mina engangicabanga. Baba, I pray uNkulunkulu onomusa ukuthi naloyo kulo life uNkulunkulu umenzele loyo musa, uNkulunkulu oyingcwele. Ngiyakhumbula uNkulunkulu onomusa nothando, umthandazo wami uNkulunkulu oyingcwele ungakwazi ngisho ukuphuma ngangixakekile, kodwa uNkulunkulu oyingcwele wathumela othize uNkulunkulu oyingcwele empilweni yami ukuthi uNkulunkulu onomusa azoxosha isimo. Namhlanje mdala wey'nsuku ngizothi uNkulunkulu oyingcwele makuwukuthi ukhona uNkulunkulu onomusa okulo life mdala wey'nsuku okudinga ukuthi kube khona isimo uNkulunkulu oyingcwele esiguqukayo empilweni yakhe, uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, onomuntu kubo ogulayo, uNkulunkulu
uNkulunkulu oyingcwele ogulelwa yilunga lomndeni. Baba, we pray, Almighty God, ukuthi umenzele umusa uNkulunkulu oyingcwele kulela khaya mdala wey'nsuku. We pray for healing uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu onomusa nothando, wena unguNkulunkulu okwazi ukuthumela uNkulunkulu oyingcwele iy'nceko zakho. Ngiyamkhumbula owesifazane owayengazi ukuthi uzothathani ahlanganise ngani. Lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele umfelokazi wayenamafutha kuphela, kepha uNkulunkulu onomusa u-Elijah wabuza wathi unani, lawo mafutha wawamultiply. Almighty God, kunomzalwane, kunomntwana wakho lana uNkulunkulu oyingcwele, kuno-life Almighty God onokuncane uNkulunkulu oyingcwele. Sizothi Baba, multiply kuloko okuncane nakho. Baba, we pray uNkulunkulu onomusa for your supernatural intervention kubantwana bakho, each and every person uNkulunkulu oyingcwele kulo life Almighty God. Lathi mdala wey'nsuku mangabe bephuma uNkulunkulu oyingcwele behamba beye emsebenzini uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, baphume ne-testimony ukuthi ngingene ku-life womuntu engingamazi nokumazi, kodwa uNkulunkulu ngambona uJehova enza umsebenzi empilweni yami, ngambona uNkulunkulu enza umangaliso empilweni yami. uNkulunkulu wethu, Jehova wethu, namhlanje ekuseni we pray uNkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray uNkulunkulu onomusa ukuthi mdala wey'nsuku siphume nobufakazi uNkulunkulu oyingcwele obuzodala ukuthi uNkulunkulu onomusa umphakathi ukhulume. Baba, mina ngiyakhumbula uNkulunkulu oyingcwele ngifunda iBhayibheli lami ngahlangana nendaba uNkulunkulu oyingcwele eyenza ukuthi ngiphindele kuyona ngesikhathi uJesu ebona impumputhe. Babuzana ukuthi kungani lo muntu ukhumbula Nkosi uJesu, abafundi babuza bathi kungani lo muntu engaboni, ngabe kona umzali yini noma kwenzakalani empilweni yakhe? Wathi Nkosi uJesu kubona akonanga umzali, kodwa akaboni ngenxa yokuthi kufanele kubonakala amandla kaNkulunkulu. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele bathe bedlula kulo life babona ulife uNkulunkulu onomusa, abadlulanga uNkulunkulu, bahlalile ngenxa yokuthi uNkulunkulu onomusa fanele kubonakala amandla kaNkulunkulu. Nkosi uJesu, Nkosi enamandla, I pray Almighty God ukuthi amandla kaNkulunkulu abonakale to each and every person Almighty God okhona kulo life Almighty God. Wathi babuza abantu bathi kungani engaboni, ngabe kona umzali yini? Baba, I pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kubonakala amandla kaNkulunkulu phezu kwey'mpilo zabo. Washo njalo Nkosi uJesu wathi akonanga umzali, akonanga muntu, kodwa ngenxa yokuthi kufanele kubonakale amandla kaNkulunkulu, ingakho lo muntu edlule kulesi simo. Baba, namhlanje kunomntwana wakho okulo life namhlanje odlula kwisimo uNkulunkulu, mhlawumbe leso simo kwakumele adlule kuso ukuze kuzobonakala amandla kaNkulunkulu. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi Nkosi uJesu ungenelele kuleso simo, kubonakala amandla kaNkulunkulu empilweni yakhe Almighty God. uNkulunkulu oyingcwele, we pray Almighty God egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi kubonakala amandla kaNkulunkulu ey'mpilweni zabantwana bakho Almighty God. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku, ngiyakhumbula uNkulunkulu ngifunda iBhayibheli lakho uNkulunkulu oyingcwele, ngihlangana nestori sempumputhe Almighty God. Nkosi uJesu, babuzana ngesikhathi uJesu eqeda ukuyenza ukuthi ibone, kwathiwa kusiye yini lo kade ehleli phansi ecela lo iminyaka engaboni? Wathi Nkosi uJesu, kwaze kwabizwa izikhulu kwabuzwana, kwathiwa kusiye yini lo bekade exakekile ehlezi lapha engaboni ecela simuphe imali, kodwa namhlanje uyabona. Wathi angazi mina ukuthi nikhuluma ngani, kodwa engikwaziyo ukuthi mina bengingaboni, kodwa namhlanje sengiyabona. Namhlanje kuseni ngikhulekela umntwana wakho okulo life Almighty God, othi mina
bengikwi-situation ethize, angazi ngaleyo situation, kodwa mina engikwaziyo ukuthi bengixakekile, kodwa namhlanje Nkosi uJesu, kodwa namhlanje ukuxakeka kwami kuphelile ngoba uJesu ophilayo ungenzela umusa empilweni yami. Namhlanje ngiyakhuleka ukuthi Nkosi uJesu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukuthi naloyo uNkulunkulu oyingcwele obekade enenkinga uNkulunkulu empilweni yakhe, ukuthi namhlanje athi angikwazi okuningi kodwa mina bengixakekile, kodwa uJesu wangenzela umusa empilweni yami. Nkulunkulu oyingcwele, ngikhulekela ubufakazi Nkulunkulu onomusa obuzodala ukuthi Nkulunkulu oyingcwele kukhulunywe emphakathini wonke ukuthi akusiye yini lo kade enaleya nkinga, akusiye yini lo simaziyo kade exakekile, namhlanje lona osephumelele kangaka. Yingakho sithi kuwe Nkulunkulu oyingcwele, I will not let you go, my Father, my God, until you bless me, Lord. I will not let you go Nkulunkulu until you bless me, Jesus. I will not let you go until you bless. We pray for a new name, Lord Jesus. uJakobe wamnika igama elisha ngenxa yokuthi wathi angeke ngikudedele ungakangibusisi, wamnika igama elisha ngenxa yefaith ayenayo. Nkosi uJesu, Nkosi eyingcwele wesifazane, wathi angeke ngize ngimyekele mina, ngisho ngiyomthinta ngisho ingubo umphetho wengubo yakhe, ngoba mina ngifuna ukuphuma nobufakazi kule nkinga engibhekene nayo. Namhlanje Nkulunkulu, kunomzalwane wakho Nkosi uJesu ongene kulo life nalolo hlobo lwefaith owathi Nkosi uJesu ngesikhathi Nkulunkulu oyingcwele inceku iza kuwena ithi khuluma ukuphila phezu komntwana wami, ngiyazi ukuthi uzophila. Wathi ngisho ka-Israyeli angikubonanga ukukholo okungaka. Namhlanje Nkosi uJesu sizothi Nkulunkulu oyingcwele, benzela umusa Nkulunkulu, benzela umusa Jehova, senzela umusa Baba, senzela umusa Nkulunkulu, ungene emakhayeni ethu Nkulunkulu oyingcwele, uguqule Baba. Kungenzeka Nkulunkulu oyingcwele kunabantu abafikayo Nkulunkulu nomusa bezosivakashela, bafike with a smile Nkulunkulu oyingcwele emakhayeni ethu, kanti bazodestroya Nkulunkulu. Baba, we pray Nkulunkulu oyingcwele for your consuming fire, Almighty God, ukuthi ungene emakhayeni abo Nkulunkulu oyingcwele, ungene ngisho kuthiwa whatever it is Nkulunkulu oyingcwele yafakwa ngaphansi kwamatrasi noma kuma-pillow cases, Almighty God. We pray Nkulunkulu onomusa ukuthi Nkulunkulu oyingcwele ususe lonke uhlobo Nkulunkulu onomusa lwezinto ey'ngcolile Nkulunkulu onomusa ezinamandla obumnyama okudestroya Nkulunkulu oyingcwele emakhayeni abo Nkulunkulu onomusa. That Nkulunkulu onomusa, you separate them, Lord, from each and everything Nkulunkulu oyingcwele ebamba ama-blessings abo Nkulunkulu oyingcwele. We pray Nkulunkulu onomusa that you restore Nkulunkulu lokho Nkulunkulu onomusa okwadliwa yisikhonyane Nkulunkulu onomusa. We pray for restoration, Almighty God, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lokho kwantshontshwa yisitha Nkulunkulu oyingcwele ey'mpilweni zabantwana bakho, we pray for restoration, Almighty God, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. You are the God that restores, Almighty God. You restore Nkulunkulu oyingcwele egameni lika Jesu. Nkosi uJesu, Nkosi yokulunga, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray in the name of Jesus ukuthi Nkulunkulu oyingcwele, we shall testify beyond measure Nkulunkulu, ngoba Nkulunkulu oyingcwele wena uNkulunkulu ongasoze wahluleka. Ekuseni Nkulunkulu onomusa nothando, sizothi Nkulunkulu oyingcwele, open those doors in our lives, Almighty God, in the name of Jesus. Sizothi open those doors Nkulunkulu oyingcwele of our blessings, Almighty God, in the name of Jesus. Sizothi open those doors Nkulunkulu oyingcwele yemisebenzi emisha Nkulunkulu onomusa to a good paying job. Baba, we pray Nkulunkulu onomusa, each and every person Nkulunkulu oyingcwele okulo life Nkulunkulu onomusa, each and every person Nkulunkulu onomusa who is following my account Nkulunkulu oyingcwele, I pray Nkulunkulu onomusa for your supernatural favor Nkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu ongahluleki, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh Baba,
Oh uNkulunkulu, yenza umusa phezu kwey'mpilo zabantwana bakho. Senzele umusa, Almighty God, uNkulunkulu. Senzele umusa siyibandla lakho Nkosi uJesu, siza kuwe, siyakuthemba, siyakholelwa kuwe. Asinalo elinye ithemba Nkosi uJesu, ithemba lethu lunguwe. Ithemba lethu lunguwe Nkosi uJesu. Yenzela abantwana bakho umusa Nkulunkulu. Baba, I pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi wenzele abantwana bakho umusa uNkulunkulu oyingcwele kulo life, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ubenzele umusa uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, uyangazi Jehova Jireh. Uyangazi uNkulunkulu, uyabazi uNkulunkulu onomusa, ubuhlungu uNkulunkulu oyingcwele obusey'nhliziyweni zabo uNkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, for your healing uNkulunkulu oyingcwele ey'nhliziyweni zabo. Baba, balaphe uNkulunkulu onomusa ey'nhliziyweni, balaphe uNkulunkulu oyingcwele ey'nhliziyweni zabo mdala wey'nsuku. Bambambathe uNkulunkulu. Kunabantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele abadlule ey'meni ezibuhlungu uNkulunkulu onomusa, abalala bekhala uNkulunkulu oyingcwele day and night, bayakhala akudluli uNkulunkulu oyingcwele. Baba, sithi babhandishe uNkulunkulu oyingcwele, ubambambathe uNkulunkulu oyingcwele kulobo buhlungu uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ube nomusa kubo uNkulunkulu onomusa nothando. Kuba kunabantwana uNkulunkulu oyingcwele abalahlekelwe uNkulunkulu oyingcwele, abantu ababakhonzile ngendlela ebuhlungu uNkulunkulu oyingcwele. Lawo manxeba uNkulunkulu oyingcwele angasoze apholiswe umngani, angasoze apholiswe ukukhuluma, angasoze apholiswe isikhathi, kodwa uNkulunkulu oyingcwele ngiyazi ukuthi uNkulunkulu onomusa, wena you are able Lord Jesus ukupholisa lawo manxeba uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele for financial breakthrough, Almighty God, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele kunabantwana bakho uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu oyingcwele kuyi-payday namhlanje uNkulunkulu onomusa. uNkulunkulu oyingcwele yonke imiholo yabo iyahamba ey'kweletini uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu. We come against the spirit uNkulunkulu oyingcwele sey'kweletu, Almighty God. Sisize uNkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray uNkulunkulu onomusa kuzophela inyanga uNkulunkulu oyingcwele kunabantwana bakho uNkulunkulu onomusa ababanjwe iy'kweletu uNkulunkulu onomusa nothando egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela uNkulunkulu oyingcwele loyo moya wey'kweletu uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu onomusa nothando usikhulule kuwo uNkulunkulu oyingcwele. Lithi izwi lakho khululwe yindodana, ungokhululekileyo impela. Sikhulule Nkosi uJesu kulezo y'kweletu, sikhulule uNkulunkulu oyingcwele kulobo bugqila uNkulunkulu bokuthi yebo siyasebenza kodwa akubonakali into esiyisebenzelayo Nkosi uJesu ngenxa y'kweletu. Nkosi yokulunga, we pray Lord Jesus ukuthi mdala wey'nsuku ngegama lika Jesu Kristu uguqule uNkulunkulu oyingcwele izimo esibhekene nazo, Almighty God, egameni lika Jesu Kristu. We pray for peace emsebenzini uNkulunkulu oyingcwele. Kunabantu uNkulunkulu onomusa aba-asayinwe uSathane ukuthi uNkulunkulu onomusa bazohlukumeza abanye abantu emsebenzini, baphume emakwabo bahambe bayohlukumeza abanye abantu emsebenzini uNkulunkulu oyingcwele. Baba, abanye basey'khundleni ey'phezulu, abanye abekho ey'khundleni ey'phezulu. Kodwa uNkulunkulu oyingcwele siyazi ukuthi uSathane has deployed uNkulunkulu onomusa abantu uNkulunkulu onomusa ey'ndaweni ey'hlukene ukuthi bayohlukumeza abanye abantu emsebenzi. Father, we pray uNkulunkulu oyingcwele for peace uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho ngizungezile ngasemuva nangaphambili. Father God, egameni lika Jesu Kristu, surround us Lord in the mighty name of Jesus. Protect us uNkulunkulu oyingcwele, amatekisi esihamba ngayo, iy'moto esihamba ngazo uNkulunkulu, sihamba uNkulunkulu oyingcwele semsebenzini uNkulunkulu onomusa, abantwana behamba beye ey'koleni uNkulunkulu oyingcwele. We pray uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ubavikele uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, wena unguNkulunkulu, uNkulunkulu oyingcwele who is able, Almighty God. UNkulunkulu Jehovah Jireh egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu onomusa nothando ungene kunalo yamntwana uNkulunkulu oyingcwele
ongazi uNkulunkulu onomusa ngoba kuqala ubusika onganalo iJesu uNkulunkulu. We pray Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi uNkulunkulu engcwele umenzele umusa, kube khona ozothinteka uNkulunkulu engcwele emphakathini amthengele ijezi uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu. Kunomntwana onganazi izicathulo uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu ngenxa yokuxakeka komnde. Baba, we come against the spirit of poverty, Lord. Angikwazi Nkosi uJesu ukuthi ngikholelwa kuwe ebese ngibanjwe umoya wokuhlupheka uNkulunkulu engcwele. We come against the spirit of poverty, Lord, in the mighty name of Jesus. We come against the spirit sokuxakeka uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, set us free, Almighty God. Set us free, Lord Jesus, from uNkulunkulu onomusa ispirit sokuxakeka uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus, uNkulunkulu engcwele, uyazazi idingo zethu, Almighty God. Sikabantwana bakho, Almighty God. uNkulunkulu engcwele, noma ngingathiwa uNkulunkulu engcwele akusiyo umuntu okhona kulo life uNkulunkulu onomusa, kepha uNkulunkulu onomusa uyamazi umntwana uNkulunkulu odinga umsebenzi uNkulunkulu engcwele urgently uNkulunkulu onomusa. We pray uNkulunkulu onomusa that uNkulunkulu engcwele umuphe umsebenzi right now, Almighty God, in the name of Jesus. Kunomuntu uNkulunkulu engcwele ohleze emshadweni wakhe kabuhlungu uNkulunkulu, ohlushwa umkhwenyana wakhe uNkulunkulu engcwele, nohlushwa umkakhe uNkulunkulu engcwele, nohlushwa abantwana uNkulunkulu onomusa. Baba, we pray uNkulunkulu engcwele ukuthi urestore uthando uNkulunkulu onomusa kulela khaya uNkulunkulu engcwele. We pray uNkulunkulu onomusa that you restore uNkulunkulu engcwele uthando. Kunomuntu uNkulunkulu engcwele obanjwe idemoni uNkulunkulu onomusa of gambling uNkulunkulu onomusa, ku-Hollywood bets noma ku-Betways uNkulunkulu onomusa, wherever it is uNkulunkulu engcwele. We pray uNkulunkulu onomusa that you set them free uNkulunkulu onomusa from the spirit of gambling, Lord, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu engcwele, ziningi izinto uNkulunkulu onomusa egameni lika Jesu Kristu eyibamba abantwana bakho uNkulunkulu engcwele. Father, in the name of Jesus, Baba, sizothi ekuseni uNkulunkulu engcwele, I will not let you go, Almighty God, until you bless me, Lord. Sizothi uNkulunkulu engcwele, change my story, Almighty God. Sizothi guqula istory uNkulunkulu engcwele of each and every person odinga ukuthi uNkulunkulu Baba, kunezinto uNkulunkulu onomusa ekwazi ukwenziwa wena kuphela, engakwazi ukwenziwa umuntu wasemhlabeni, Almighty God. Namhlanje kuseni uNkulunkulu engcwele, sizothi Baba, lezo zimo uNkulunkulu engcwele ziguqule uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunomuntu uNkulunkulu engcwele ohlezi ekhaya, Almighty God, ekufanele ngabe uyasebenza endaweni ethize, Almighty God, kodwa akasebenzi uNkulunkulu engcwele. Namhlanje uNkulunkulu engcwele, we pray uNkulunkulu onomusa ukuthi uguqule leso simo uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, I pray uNkulunkulu engcwele ukuthi ushintshe uNkulunkulu onomusa situation uNkulunkulu onomusa yabantwana bakho uNkulunkulu engcwele, each and every person, Almighty God, edinga ukuthi uNkulunkulu engcwele uguqule situation phezu kwey'mpilo zabo uNkulunkulu. Baba, sithi guqula uNkulunkulu engcwele leso simo uNkulunkulu engcwele esikwazi ukuguqulwa uNkulunkulu kuphela, wathi makube khona ukukhanya. Nanamhlanje uNkulunkulu engcwele ukukhanya kusakhona, kodwa uNkulunkulu onomusa wathi makube khona ukukhanya for 1 second, kwaba khona ukukhanya. Baba, you are able, Almighty, isho njalo Baba, akusho mina. Ephesians 3:20, Almighty God, lithi you are able to do exceeding abundantly above all. uNkulunkulu unamandla okwenza okungaphezulu kakhulu kunalokhu uNkulunkulu thina esingakucabanga uNkulunkulu nesingakucela. Yingakho size kuwe ekuseni uNkulunkulu, sizothi uNkulunkulu engcwele guqula leso simo, Jehova Jireh. Sizothi kuwe uNkulunkulu engcwele guqula leso simo uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyazi ukuthi khona uzophuma nobufakazi, bakhona uNkulunkulu engcwele abazophuma netestimony namhlanje uNkulunkulu engcwele, bakhona uNkulunkulu engcwele abazophuma netestimony uNkulunkulu engcwele, ngoba uNkulunkulu onomusa Baba, mangabe sithandaza kuwe Baba, sithandaza kuNkulunkulu ongahluleki, sithandaza kuNkulunkulu ophilayo, sithandaza kuNkulunkulu onamandla, sithandaza kuNkulunkulu kwakunguye izolo, nguye namhlanje naphakade uNkulunkulu engcwele kuzobe kunguye. Sithandaza ku-Alpha, sithandaza ku-Omega uNkulunkulu engcwele. Lithi izwi lakho uNkulunkulu onomusa ngakwazi sayihluli esibelethweni samzalo. Nkosi yokulunga
wasazi uNkulunkulu engcwele wasibusisa lithi you blessed us lithi for I know the plans you have for us uNkulunkulu engcwele lawo ma-plans uNkulunkulu onomusa owawunawo emaphakadeni ngey'mpilo zethu uNkulunkulu engcwele egameni likaJesu Kristu we say restore them Almighty God mangabe kuwukuthi usathane wantshontsha lelo hlelo uNkulunkulu engcwele nathi uNkulunkulu mangabe kuwukuthi yithi uNkulunkulu onomusa esanikeze usathane access uNkulunkulu engcwele ey'mpilweni zethu ukuthi aza akwazi nokuthi antshontshe uNkulunkulu engcwele iy'busiso zethu namhlanje Nkosi uJesu we repent Lord Jesus we say uNkulunkulu engcwele restore uNkulunkulu onomusa our blessings Lord that the enemy has stolen in our lives Almighty God egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sizothi uNkulunkulu engcwele restore uNkulunkulu onomusa those blessings Almighty God egameni likaJesu Kristu waseNazaretha that the enemy has stolen in our lives Almighty God ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha yebo Nkosi siyavuma uNkulunkulu engcwele ukuthi kungenzeka ukuthi iminyango uNkulunkulu onomusa yavulwa yithina ukuthi usathana zakwazi ukuthi uNkulunkulu engcwele antshontshe iy'busiso zethu kodwa namhlanje mdala wey'nsuku we pray Almighty God ukuthi mdala wey'nsuku that you restore Lord Jesus ukuthi uNkulunkulu engcwele usikhulule mhlawumbe uNkulunkulu onomusa kunezinto esazisho uNkulunkulu engcwele ekuyizona ezisibambile uNkulunkulu onomusa lawo mazwi uNkulunkulu we pray Lord Jesus ukuthi uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu siyawarivesa namhlanje uNkulunkulu onomusa we cancel those words uNkulunkulu onomusa abambe into zethu makuwukuthi uNkulunkulu engcwele kukhona wakhuluma uNkulunkulu onomusa phezu kwe-future yethu phezu kwe-progress yethu phezu kwe-success yethu uNkulunkulu engcwele lawo mathi uNkulunkulu engcwele akhulunywa uNkulunkulu onomusa we come against them in the name of Jesus we cancel those words in the name of Jesus ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Baba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha you are the God that restores Lord Jesus you are the God that uNkulunkulu who is able to you are the God of resurrection Lord Jesus Nkosi uJesu you are the God of resurrection Lord Jesus Nkosi uJesu makuwukuthi baba into zethu zathetho zagcitshwa zabulawa zagcitshwa Lord Jesus you are able Lord Jesus ukuthi inkosi yokulunga to resurrect uNkulunkulu engcwele ukuthi zivuke into zethu uNkulunkulu onomusa we say arise kwizinto zethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha to our blessings Lord in the mighty name of Jesus to our progress Lord we come against uNkulunkulu engcwele leso spirit uNkulunkulu onomusa esibambe progress yethu uNkulunkulu onomusa nothando ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Baba we pray uNkulunkulu engcwele ukuthi whatever uNkulunkulu onomusa that the enemy has spoken uNkulunkulu engcwele that the enemy has stolen uNkulunkulu onomusa in the mighty name of Jesus in our lives Lord uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu onomusa nothando ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha we shall testify uNkulunkulu sisize uNkulunkulu yebo Nkosi siyabona uNkulunkulu engcwele kuyakhulunywa izinto eziningi ukuthi uJesu kanjani Baba sisize uNkulunkulu engcwele usiphe ukuhlakanipha sikwazi ukuqonda isikhathi sikusona ukuthi isikhathi sika-Antichrist sisondele uNkulunkulu engcwele singaphazamiseki singadidiseki uNkulunkulu engcwele singabe sisabheke eceleni kepha uNkulunkulu onomusa amehlo ethu abheke phezulu la usizo lwethu elivela khona uNkulunkulu engcwele usizo lwethu livela kuJesu usizo lwethu livela ey'ntabeni Nkosi uJesu usizo lwethu uNkulunkulu engcwele livela kuwe Nkosi enamandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Baba sisize Nkosi uJesu singasabheki eceleni Nkosi yokulunga singasabheki kwezinye iy'ndawo Nkosi uJesu la kuthiwa uNkulunkulu engcwele kutholakala khona usizo singasayi khona kepha uNkulunkulu onomusa nothando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibheke phezulu sibhekise amehlo ethu la uNkulunkulu engcwele usizo lwethu elivela khona Nkosi uJesu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Nkosi uJesu Nkosi engcwele sisize Nkosi uJesu sisize uNkulunkulu kunomunye la uNkulunkulu engcwele kulo life odinga usizo lwakho uNkulunkulu sithi Nkosi uJesu menzele umusa Nkosi enamandla umsize Nkosi uJesu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha menzele umusa uNkulunkulu ngegama kunomunye othi mina kusathandazeki ngoba kade ngangithandaza kodwa ngiyibona impendulo kodwa namhlanje Nkosi uJesu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha we pray for impendulo uNkulunkulu
ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kubonakale iy'mpendulo ey'mpilweni zabo uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kubonakale amandla akho uNkulunkulu. Hey, usizo lwami luvela kuJehova, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa. Lithi izwi lakho uJehova ngumelusi wami, angiyakuswela. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Egameni likaJesu Kristu, I prophesy uNkulunkulu onomusa ekuseni uNkulunkulu oyingcwele that each and every person, Almighty God, okulo life is blessed, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. And uNkulunkulu who is able, Lord Jesus. uNkulunkulu, Almighty God, who is able, Lord Jesus. Wathi uNkulunkulu oyingcwele masenze umuntu ngomfanekiso wethu athi futhi abuse uNkulunkulu. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele that you restore us uNkulunkulu onomusa to that place uNkulunkulu onomusa ekufanele sihlale khona ukuze uNkulunkulu onomusa izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele shall manifest in our life, Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, lithi izwi lakho arise and shine uNkulunkulu oyingcwele. Baba, I pray for each and every person, Almighty God, in the mighty name of Jesus, okulo life, Almighty God, ukuthi inkazimulo yakhe ibonakale empilweni yakhe uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu. Amandla akhe abonakale uNkulunkulu oyingcwele, kungafakaziye nakuphela uNkulunkulu onomusa, kodwa nabantu abamaziyo uNkulunkulu oyingcwele bafakaze uNkulunkulu onomusa, bathi hayi uNkulunkulu wakhe uyaphila, uNkulunkulu wakhe unamandla, ngoba siyamazi ukuthi ubedlula esimene esithize kodwa wadlula. uNkulunkulu wakhe wamenzela umusa, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando. We pray ukuthi usenzele umusa. Baba, we pray ukuthi usenzele uNkulunkulu oyingcwele umusa Baba ngegama likaJesu Kristu ekuseni uNkulunkulu oyingcwele. Thank you, Jesus. Lord Jesus, mangabe uyivulile wena iminyango uNkulunkulu oyingcwele angeke yavaleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray that you open. Father, we pray as umuntu uNkulunkulu oyingcwele. Kodwa uNkulunkulu oyingcwele, when you answer our prayer, Almighty God, we pray uNkulunkulu oyingcwele that you answer our prayer uNkulunkulu onomusa according to your power, ngendlela engasoze uNkulunkulu oyingcwele ingqondo yethu uNkulunkulu oyingcwele yakwazi ukucabanga ubukhulu bakho. Yingakho uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu sithi Baba, guqula isimo uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Almighty God. Baba, we thank you as you open those doors, Almighty God. We thank you, Almighty God, as you open those doors uNkulunkulu oyingcwele of our blessings, Lord. Baba, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele as you open those doors uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele as wenza uNkulunkulu onomusa ummangaliso phezu kwey'mpilo zabantwana bakho Baba. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele as uNkulunkulu onomusa kuzobonakala uNkulunkulu onomusa amandla akho phezu kwey'mpilo zabo uNkulunkulu oyingcwele as bezofakaza uNkulunkulu onomusa. We pray uNkulunkulu onomusa egameni likaJesu. Baba, kunomuntu uNkulunkulu oyingcwele okulo life mdala wey'nsuku ekumele ngabe uhlela emzini wakhe, ekumele ngabe uNkulunkulu oyingcwele sewashada kudala. uNkulunkulu onomusa, we pray uNkulunkulu oyingcwele that i-life partner yakhe uNkulunkulu onomusa to locate them, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, kunomuntu uNkulunkulu oyingcwele okulo life, Almighty God, ekufanele ngabe emsebenzini wakhe kade wathola ipromotion, kodwa uNkulunkulu oyingcwele asazi uNkulunkulu onomusa ukuthi kwenzakalani uNkulunkulu onomusa. We pray uNkulunkulu onomusa for promotions, Almighty God. Kunomuntu uNkulunkulu oyingcwele ekumele ngabe akasebenzi la asebenza khona uNkulunkulu, usebenza uNkulunkulu onomusa owafunda uNkulunkulu oyingcwele waphinde wafunda. Baba, we pray uNkulunkulu onomusa that you open doors uNkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray for your supernatural power uNkulunkulu onomusa. uNkulunkulu oyingcwele, we pray uNkulunkulu onomusa that you open doors uNkulunkulu kubantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, kunomuntu uNkulunkulu oyingcwele othi meqala evula umlomo uNkulunkulu oyingcwele akhulume ngokuxakeka uNkulunkulu oyingcwele nangosizi. Namhlanje Baba, we pray uNkulunkulu onomusa that she sings or he sings, that they sing a new song uNkulunkulu oyingcwele. Bethi mabeqala bevula umlomo bethi glory be to God, bethi angimbonanga uNkulunkulu okwazi ukwenza ummangaliso omngaka. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele ekuseni Baba
sizokhuluma, sizokhuleka kuwe, sizothi uNkulunkulu oyingcwele siyanxusa sithi Abba Father, sizothi guqula leso simo uNkulunkulu oyingcwele from usizi uNkulunkulu oyingcwele to I am blessed uNkulunkulu onomusa. Baba sizothi uNkulunkulu onomusa, I will not let you go Almighty God until you bless me Lord. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele shintsha igama lomuntu nomuntu uNkulunkulu onomusa. Mawukuthi bekwazi ukuthi siyamazi sibanibani ukuthi ngoba ezela uzocela namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sizothi uNkulunkulu onomusa shintsha lelo gama uNkulunkulu onomusa umenze kube ublessed, abe blessed uNkulunkulu onomusa kuze uNkulunkulu onomusa kufakazela abambonayo ukuthi this person is blessed. Engakavuli ngisho umlomo kubonakala uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uhamba noNkulunkulu nezibusiso zakhe. uNkulunkulu onomusa u-Abraham uNkulunkulu oyingcwele la ayehamba khona wayehamba ne-blessing uNkulunkulu. U-Abraham was blessed, even abantwana bakhe nanamhlanje uNkulunkulu oyingcwele they are blessed. uNkulunkulu oyingcwele abantwana baka-Abraham nanamhlanje they are blessed uNkulunkulu. Baba, we pray for that kind of blessing Lord, ukuthi sibe blessed, even abantwana bethu babe blessed. Kubonakala i-blessing uNkulunkulu oyingcwele ezimpilweni zethu uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele sinamandla olimini lwethu Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele sisize izinto esizoyikhipha ngomlomo wethu kube ukuthi siyadala, singathi sikhuleka uNkulunkulu oyingcwele bese sikhuluma uNkulunkulu onomusa into ezophikisana nokholo olusezinhlizweni zethu. Baba, sikhuluma ukuphila kuphela kusukela manje uNkulunkulu. We pray uNkulunkulu onomusa ukuthi usisize emqondweni wethu ukuthi uNkulunkulu oyingcwele lama conversation uNkulunkulu ukuthi saxakeka siwashintshe manje, kepha uNkulunkulu oyingcwele sikhulume uNkulunkulu onomusa ukuphila, ngoba uNkulunkulu onomusa lithi izwi lakho senze umuntu asifuze, okusho ukuthi thina uNkulunkulu onomusa siyadala. uNkulunkulu oyingcwele siphe lawo mandla okudala ukuthi mangabe sikhuluma izinto ezinhle uNkulunkulu oyingcwele zimanifest in our lives in the mighty name of Jesus. Izinto ezinhle uNkulunkulu oyingcwele mangabe sikhuluma they must manifest uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray for your manifestation of your power uNkulunkulu oyingcwele in our lives Almighty God. We pray for your manifestation uNkulunkulu onomusa of your blessings, of your supernatural uNkulunkulu. Baba, we pray for those kind of blessings Lord uNkulunkulu oyingcwele engeke kwaqondakala uNkulunkulu oyingcwele ngehlo lomuntu ukuthi kanjani uNkulunkulu oyingcwele lo muntu abusiseke kangaka. uNkulunkulu oyingcwele, we pray uNkulunkulu that you do what only you can do in our lives Lord ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele as you change our situation Lord. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele as uNkulunkulu onomusa you change my story Lord. Ngiyabonga uNkulunkulu oyingcwele, siyabonga uNkulunkulu onomusa as you open doors to blessings Lord. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele each and every person on this life uNkulunkulu onomusa uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele for blessing them Lord beyond measure uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kulolu suku lanamhlanje uNkulunkulu akukho kuzohamba kabi empilweni zabo uNkulunkulu oyingcwele. Nalezi izimpi uNkulunkulu onomusa ezihlale zivuka uNkulunkulu namhlanje uNkulunkulu oyingcwele kuzoba nepeace empilweni zabo namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Going forward uNkulunkulu oyingcwele kuzoba nepeace. We pray for peace in our lives Lord Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nalabo uNkulunkulu oyingcwele abasetshenziswa uSathane uNkulunkulu onomusa ukuthi baphazamise ukuthula kwey'nhliziyo zethu, we pray uNkulunkulu oyingcwele that you separate them Lord, that you set them free uNkulunkulu onomusa ekusetshenzisweni uSathane ngegama lika Jesu Kristu. Thank you Lord Jesus. Thank you, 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 Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bazalwane, asingathithi ngathi siseshowini, but we're here to worship the Lord. We're here to worship the Master, the one who was and is to come. Oh, Shamakosa, Yalababosa, Yalaba, Ripakasaya, Yasalababosa, Yasaka, Yasatalaba. Jesus. Oh, Jesus. Yalabakosaya. Oh, Jesus. Asiphakamise izandla zethu sisamdumisa. Thank you, Jesus. Ayakusiphakamisa, kusiphakamise. Ashaya! Yosikhatha! Yalabakosa! Yalababosaka! Rapaka! Yasalalabosa! Shalababababababa! Yalababosa! Ripatoko! Elamahanakosa! Ilabasaya! Yabasa! Bayate! Bayate! Ushala! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Emvume yakho mphathi ake sithi na kukuvuka komsimphaye ekufeni nabo bami kithi na kukuvuka komsimphaye
Hallelujah. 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 Kubo bonke othixo akekho onjengawe kubai nebazakhe zimingu naphakade ozimingu napha. Come on, sing it. Oi, Baba! Let's go now. Oi, Baba! Gizolibonga, Gizolibonga, Oi, Baba! elakho ika kama kamuseni Ingasi, Yesulu, awusia Yelu, Pagama, Yakulu, San Solimana, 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 Elako Wanawato, I just, I never see a television. Inkosi yezulu, hayi, uhleza sihlalweni, amakherubhi namaserafi, amanenjwala yamemeza, athi ngwele, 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 oje. Inkosi, iy'tshalo zezulu, zethulekele, zibeke phansi, zithi ufanelwe, ufanelwe, ufanelwe.
Just Ngisacela ukubingelela ekuseni bazalwane. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiphelelwe ibhetri kwi-router yami. Ngathi ngithi ngizama ukufaka idatha nalo laphela, ngisakhuleka. So yeah bazalwane, ulife ulife nje uyalidla kakhulu idatha. Bengingazi ukuthi ulife ulidla kanje idatha because ngifake idatha la-R30 laphela. Le uphelelwe ibhetri lo i-router, so kwamele ukuthi ngihambe ngiyo-charger-ke because I pray in the car. But umkhuleko sizoqhubeka sikhuleke bazalwane ngo-5. Cabanga ukuthi u-5 iwona ongisebenzelayo mina, 5 AM. Cause u-5 isikhathi sami sokukhuleka.
So ngiyacela bazalwane ukuthi siqhubeke nje sikhuleke until we see the glory of God. Sizomtshela uNkulunkulu ukuthi angeke size sikuyeke until you bless us, Lord. Sizothi angeke sikudedele. Sizosho lento eyasho uJakobe. Waze wamupha igama elisha. Sizothi angeke size sikudedele uNkulunkulu until you bless us. So bazalwane, ngiyabonga kakhulu ama-likes. Ngiyabonga isikhathi senu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi usewenzile umsebenzi. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi usewenzile umsebenzi empilweni zethu bazalwane. And before I come to pray la ku-TikTok, before ngize ukuzokhuleka nabazalwane, ngiqale ngikhuleke. That's why namhlanje ngibe late. Ngiqale ngikhuleke endlini ngithi uNkulunkulu ngiyakuthemba ukuthi whoever umuntu ozombiza ummeme kulo life usuwenzile vele umsebenzi. Sesizoconfirma nje thina kuphela, sizoconfirma. That's why ngithi mina I thank you Lord as you open those doors, because uNkulunkulu usewenzile vele umsebenzi. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi usewenzile umsebenzi empilweni zethu bazalwane. So ngiyacela nje siqhubeke singapheli amandla. Ngicela ukuvalelisa bazalwane, ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ama-comment ngizowafunda later, ngizowaphendula through ama-message. And if kuwukuthi khona ungangifollowishi, you will miss the live next time. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nakusasa ngizongena. Kuyaduma bazalwane. I have to go back ngendlini. Ngicela ukuvalelisa. Sobonana kusasa. Thank you.